Mata kathi ngumuntu. Wakhamba lo mntwana omuhle kangaka ukuhamba kahle. Hayi uyachisa thread. Hayi uyachisa. Kambe. Hayi uchisa kakhulu. Kathi ngikubona ukuthi uchisa so. Hayi kodwa ke vele bathi into enhle ka into enhle iyanconywa. Iyanconywa. Hayi yena umntwana nguye. Akukhulunywa. Hayi umntwana nguye. Alright. Hayi kodwa unanzelela ngizamthatha. Uyakwazi ukuthi ngakuthanda kudala. Ungithanda. Ngiyakuthanda mina. Yazi mina ngilasikhathi sakho. Waye ungalasikhathi sakho. Hayi baba Shuma. Waye ungalasikhathi. Ngicela uhlukane nami. Yabona lamhla ngizoyibeke ibe ipuo pha. Ngicela uhlukane nami phansi. Nginendoda yami mina. Umahlalo wana? Ubala umahlalo? Umahlalo usaza kuzisa ubuhlungu. Ubuhlungu obunjani? Ngendlela othanda yakho nabafazi. Kanti ubuhlungu bakhona sebaziwa wena. Amafa uthanda. Lo. Yimi engimazi ngithi ngindoda ngihamba naye. Wena sokwazi ubuhlungu. Wena utshona endlini upheka. Wena utshona upheka mina ngihamba naye zonke indawo lo siyazulazula lo mahlalo. Lwana umuntu uthanda abafazi. Usazokhala. Umbonephi wena athanda abafazi? Ukhuluma ngani kahle kahle? Hayi singasikuthila kodwa ngiyakuthanda phela ungakhohlwa. Mina ngikufuni nginendoda yami. Kodwa ungamtshela phela mahlalo ukuthi hayi ngizomtshela. Hayi ungamtshela. Ngani ngizomtshela. Hayi phela usongicabanisa lo mahlalo. Uzojabula ukuthi ngingasabuyi ngizemzini wakho. Ngithi ngizomtshela wabona. Hayi ungayenzi njalo. So uyacile manje uyacile. Umuntu mayemthanda vele uyathandeka. Umuntu mayethanda uyathanda. Wena uthanda abafazi? Mina ngithanda abafazi. Ngithande wena. Ngithawuchiya ngofazi endlini wena. Anginafazi. Baba Chuma ngicela uhlukane nami. Umahlalela sekhonjiwe. Uthonjwephi? Mawungaphuma nje manje uthi ungena isihlahlanyana lezi uzombona bathatha amanzi. Unobani? Lana le ntombazana engitshoyo. Baba Chuma ukhuluma iqiniso. Hamba manje uzababona mase usiyabuya ngifuna ukubuya unjeli ansi. Ukhuluma iqiniso yini? Ngikhuluma iqiniso. Uthi ukuthi ngahamba manje ngizobathola. Uzobathola. Babonke njengamanje nje babone manje bethwalelana amabhakede. Uhlukane nami phansi angithi. Kodwa nami ngithe ngicela uhlukane nami phansi. Nami okuthanda ngizohlala nokwangikuthanda ngisakufuna namanje. Nami phansi. Angeke kuchange. Hlukana nami phansi. Hayi uhlukana ngeke ngihlukane nawe. Okay. Yazi mina nje mina ngiyakuthatha. Vele yazi mina ngiyaqala ukubona ngawo umuntu vele mina ngizomuntu ohamba esukela abantu. Uthi umfazi wakho kuphi? Ubani? Umfazi wakho. Ngilamfazi. Umuntu ongangangela mfazi. Uyithi ngakuroba yini? But it's a long story. It's a long story. Kufanele unjele phela ngikwazi la story yangikhona. Yabona ukwazi. Yazi ukuthi vele is a long story. Yazi umfazi wamahamba nje lana. Umfazi wamafika lapha eLondon wahle wathandana nabantu. Yazi abafazi ungathembeki umuntu kambe ngikhulume lo sisi ukuthi amhambise eLondon. Nangu sefike emphoce yangisa. Yabo but osisi bazama ukuthi mina bahle bathenga iticket wathi mina bazama ukuthi ngibuye eLondon vele sike sikhuluma indaba le yani. Mina ngahle ngamtshela usisi ngathi no sisi indaba le mina vele angeke ngibuye eLondon. Umyekelene njalo vele ahle yenza into ayifunayo. So yena sesishadele eLondon. Sesidlala vele lekhiwo. Mina vele ngizangena umuntu sethe swathatha lekhiwo. So yabona wena vele ngifuna uthenze nani? Wena vele njengoba sithandana nami lapha ngitshela ukuthi lapha vele uyabona uchaye ibanking empama. Uyakwazi ukuthi uchaye ibanking empama. Lapha ungenile yabona lawe angazi uNkulunkulu uyazi ukunikile. Uyakwazi ukunikwa ezandleni ukuthi mina uNkulunkulu ukunikile. Mina vele since umfazi wami wenza yona idodana vele angizange ngithwange kwalomuntu. Kanti so lawe ngicela ukuthi ungamphoqi please ngoba yazi ukuthi abafazi mina ngisenze sala. Khona lapho ngazithola ukuthi ulungile manje anti ngilungise kahle izinto sihambe siyeLondon la sifika ngale somphoqo. Ngeke ngiphoqe mina. Ngeke ngiphoqe. La sifika ngale sothathwa likhiwo. Phela nyabe ukuthi mina sengithathela amakhiwo abafazi ngihambise eLondon. Ngeke ngiphoqe mina. Sure. Hayi wena vele ngifuna ukuthi sihlezi eLondon. But yabona vele ungatshela abantu abaningi kanti vele into le ngifuna mina ukuthi manje senze into zami ngifuna ukwenza into zami secret. Abantu abaningi bengazi. Yabona. So vele but omdala okwendlane la kangikuthemba sami. Okay. Yabo. Uhantu yazo umakhelana balomhawu. Sazohamba sokunona isinto yethu kade vela ayikayinda. Lapha kulanjuzi la? Hey angazi nami ngiyesaba umfula lona. Vele liwasha khona apha le?
Sika khona manje siwathatha. Phela angasalisi ngiluza umfazi. Ngiyahambisa abane eLondon. Ngiyacina ngasela umuntu ohambisa eLondon. Umuntu wanafuka wamphoqa lwana. Umadube ngikuthi ngangimthandile. Yes. Ngimthanda ukumthanda umadube ngikwazi ukuthi lapha nomfazi. Wakuphoqa. Mhlambe kuyini okwakumangalisa umuntu semhambise eLondon kule mpilo eright. Nangu umuntu sezenzele okwakhe. Abafazi zabo. Kodwa kungcono eLondon wabona abangcono. Abangcono kulami kambe ukhona umuntu ushiwa wena usungathi lawe uma uzibonele mina. Ukhona ongcono kulami. Ngiyabuza phela ukuthi ukhona yini ongcono kulami. Akekho. So umuntu wadlalisa ichance yakhe. Mazokugcwele phela ukhulume ngokuphakamisa. Yeah. Ithi ngithele kamuntu lapha ngikutshela ukuthi angeke uhambe wrong. Usithokozile angifuni ukukutshela manje. Lapho ungawi phela. So nizabenza kubona nini? Vele uyatholakala lapha emfuleni? So ngikuthwale. But ungangishayisi ngabantu. Ngiyalazi. Yazi into zabafazi ngiyalazi ngiyashila. Ungandijeli. Ngiyabona. Ungawizani? Okay. Uhambe kuhle. Ayizahamba. Hani? Untshele phela kuyini oyabe ukufuna ngwe? Hayi singakhuluma. Siyakhuluma? Ngiyakubona. Bathi uhlala ukwazi wena vele awusahlali kumele uye eLondon. Okay. Hani? Hello ntombazana. Nyenyema. Imama wakho mina. Unokhuluma nendoda yami unothini nendoda yami? Indoda ayibhangaze ngakhuluma nomuntu mina. Hey. Mina ngilibhekile lapha libhizi likhuluma lithembisana boLondon. Uyazi angivumelana nomuntu angakhuluma lutho mina. Bona mntwana, uzokhuluma manga lihlaza phambili kwami ngikubhekile la manga mina ngibuya khona lapha nangaze ngakhuluma nomuntu. Wena mahloni okwazi ukhuluma manga angilibonanga mina nginamanga mina. Yimi senginamanga. Indoda yami nekuthembisa ukuthi le London iphi? Angaze ngathembisana nomuntu mina. So mina ngibuya ngazikhelele lamanzi lapha nangabuya ngahambiswa ngazi ukukhuluma ngani. Lalela la wena ntombazana kutshela ulalele uvala umnyano lo wakho uvula indlebe lezi zakho ne ungizwe kahle. Akekho nje umfazi wakhe eLondon. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yeah but mina ngikaze ngakhuluma nendoda yakho phela. Ngithethula awulaleli. Ngithe uthula uvala umlomo wakho. Indoda leya yimumfazi wakhe. Gala family eLondon uyangizwa ukuthi ngithini? Ukutshelile khona ukuthi uphuza amaphilisi lwana umuntu. Ukutshelile ukuthi uphuza amaphilisi eHIV. Ntombazana hlukana nendoda yami. Angeke ngihlukane nendoda yakho ongazayi ngakhuluma naye ngiyibonanga mina indoda ekhuluma ngayo. So yiphi indoda onokhuluma naye la? Ngizange ngakhuluma nendoda mina. Ntombazana wena indoda yami. Hlukana nendoda yami phansi. Angiyazi mina indoda nela ukhuluma ngicela lihlukane nami phansi. Angikwazi ukukhuluma ngayo. Wena ngizokutshela abazali bakho ngiyakutshela nje.